Inhloso kaShembe nekaJesu iyafana. Akukho lapha athi khona uJesu uzoyekisa abantu izinto zasemakubo abazenzayo. Kanjalo futhi noShembe akukho lapha athi khona uzoyekisa izinto abantu abakholwa kizo nabazenzayo. Kepha ukufika kwabo kukuzonezela. Bayongiphikisa mhlawumbe abagxile ukukholweni ngoba mina ngumuntu owumhedeni. Kodwa ezinye izinto mangabe sewuthola amakhweshini azofuneka ukwazi ukuthi ubuqhapuqhaphu ngazo kancane. Wenza zakithi akukho lapho ukuthi khona uma ngabe kwenzekile uhamba wonikela mhlawumbe ngabe uthi unikela ngezimbuzi noma uthi unikela ngani bese kuba ukuthi uma usubuya khona lapha ekunikeleni sekumele kini bungenziwa izinto ezathe zenziwa noma bethiwa yini. Akukho lapho uShembe khona asho njalo khona futhi ngicabanga ukuthi akusoze kube khona lapha athi khona uShembe yena qobo athi uma ngabe usubuya la uzonikela awusezokubugaya utshwala mangabe kwenziwa umcimbi kini kunento engasezokwenza njengokuthi mhlambe inyama makade kade iwa namhlanje inkomo ngoba ingakho isikhathi esiningi uma imisebenzi eminingi iqala ngamasabatha ntambama sekuphuma isabatha kwakuhlonishela khona ukuthi sekukhona indaba yokukholwa manje iziwe ntambama ukuze kukwazi ukuthi wonke umuntu abe nokugculiseka bese futhi iphindi yosuka ngalolu suku izosezokuqala. So uma ngabe sekukhona imfundiso mhlawumbe ukuthi usuyithola ukuthi kini sekumele ubade yonikela noma kade olungisa something sekuthiwa kini ungabe usakwazi ukuthi uwenze lonto leyo ungayithathi uma ngabuyizwa ngomshumayeli ngoba kungenzeka ukuthi umbono isibona lesisafikela kuyena kubo satshelwa yena kwase kuba intshumayelo azokhuluma ngayo ebandleni lamaNazaretha. So iningi inkinga lapha eNazaretha ngoba ngicabanga ukuthi ziningi izinqumo eziqhamuka kubashumayeli engaqhamuki kuShembe. Ziningi angikho ke into eningi la ekhaya lemphefumulo uma kwenzekile waya khona wayocela ukucela noma mhlawumbe olungisela umndeni amacala ulindi uzofike kuwena noma ufike emndeni wakini usho ukuthi into ukuthi nekhaya isadingakala. Si-avoid lento ukuthi engazi ukuthi uShembe uzohlakaza imizi. Akukho lapho uShembe akehlakaza khona imizi. Akukho futhi akukho uShembe lapho ayoyisa khona abantu izinto. Ingakho isikhathi esiningi uShembe ekhombisa kulabantu abasobe emthatha kancane becabanga ukuthi wasemhlabeni ngoba umoya kaShembe awupheli. Awusoze futhi umoya kaShembe kwathiwa ukho emhlabeni. So inyama noma ukuthi iyakhathala kodwa umoya kaShembe olokhu uphila futhi uphila kuphi khona hayi kwesinye isibongo. So ingakho ukuthola eminye imibuzo hayi lento kaShembe iscam ngema kungani manje ngiyizwa kakhulu angikhonzi khona ukho la inkonza khona hayi kungani manje lento yakho ihambe ngefamily ubukhosi abukaze bahamba kusuka kaNgema biye kaNdlovu abusoze uma ngabe ukuthi ekhaya egcekeni akasekho umuntu ongaba inkosi kwaNgema kuzobhekakala endlini yakwethu kwelinye legceke kodwa eliyindlu yakwethu ukuze ubukhosi bakaNgema buhanze buqhubeke biye kwaNgema. Uma kwenzekile kwakhona umuzi obudla kuhamba emva kwesikhathi kubuye inkinga nenhlambulo uthwa laba abadla ubukhosi kwangoba kaNgema sekufuneka ubuyele emuva kunamakhosi amaningi namhlanje agaxele kumele abuyisele ubukhosi emuva. Abufani kobukaShembe noma amakhosi uShembe uyikho konke. uShembe nje uwongamele wonke amakhosi abufani ubukhosi bakhe noma ubuleader bakhe nobamakhosi lobe ngifa kodwa ngenzele ukuthi abantu bebe nakho ukuqonda ukuthi lento yokuba yikhanda noma yokuleader idayela isibongo esukuthi mayingenele leso sibongo ayikwazi ukudliwa kaZondi ayikwazi ukudliwa kaBhengu ayikwazi ukudliwa kaMfeka noma kaNtombela. Ngisekuthenini ingane zakwethu balaleleni abashumayeli obakukhulumayo ningalwisani nabo kodwa wena ngoba uyingane awukwazi kini ukuyoshintsha impilo yasekhaya musubuye eNazaretha. Ngabe ukhonza khona ngaba ukhonza ngoba ngikhuluma ngoba imizi iyaqhubeka nokukayeka. Abantu abaningi bagcina bengasayiboni kahle into yoMnazaretha. UMnazaretha bukhona. Futhi le nto ayincane into yoMnazaretha. Inkulu into yoMnazaretha. Inkulu ingakho ubona abantu abaholi bakithi abakhulu abanamamiliyoni noma abanamabhiliyoni kodwa uzothiwa kade behambile bayonikela bayocela. Ayikho ncane inkolo yoMnazaretha. Inkulu iyimfihlakalo kakhulu. So ke mina ke into angiyibunga kwasemhlabeni ngiqede nje ingakho umuntu ngisho ekhuluma ngithi hayi ukhulunyiswa okungazi. Yabo ngenhlahla ngomunye umuntu mina into oyibheka ngeselokujula jule kakhulu mebheka into amvele ngibheke nje into bese kuthiwa ngiqhapheza uqhama sengiphawula hayi ngenzela ukuthi ngalokho ngibamba amakhola wodwa. Akukho lapho uShembe khona athi uzohlakaza imizi emakhaya. Akukho lapho uShembe khona athi uzoyekisa khona izinto ebebezenza abantu. Kunalokho uShembe uzonezela. Angithi waba khona umprofeti oqala owaba khona kuthina abantu abamnyama kwaba khona uShaka. Kodwa uShaka izwe walibumba ngegazi. Ngoba uShaka wayeprofeti uShaka.
singakukhohlwa lokho, singakulibali lokho ukuthi umlando wakhe awulona iqiniso kuyo konke okubhaliwe. uShaka kwey'nkunzi malanga ngempela, ingakho namhlanje indidi indaba yakho ukuthi waphatha kanjani ubukhosi ekubeni eyingane yakomalume bakhe. uShaka wayengafani umuntu wasemhlabeni, wayengafana nombani. So ngeke nje, ayikho nje umuntu ongamfanisa noShaka, akekho. Kungabe kushiwo nje kuthiwa ngoba nakho mhlawumbe emnikeza iqethi lethiwa hayi ungema ungathi uShaka, hayi ngoba ngaba nguShaka ngabe nginikezwa iziqu zokuthi khona into abangibonela yona ugcobo oluthile, kodwa uShaka akekho umuntu ofana naye. So ke kwabonakala ukuthi ngoba igazi libumba umhlaba ubumba ngegazi, kwase sikhunjulwa ngomprofeti wethu omkhulu okumqali wendlela ozalo Mahadebe, owayenoyise nonina, esinomlando ozwakalayo owaziwayo, hayi inzwa bethi. So inhloso kaJesu nekaShembe iyafana, noma singesikufakaza kakhulu kwaJesu ngoba wayehamba kuphi emazweni angapha noma mhlambe la ko-Israyeli. Lapha uShembe sikhuluma ngento esiyibona khona mihla namalanga iyenzeke isimangalo. So ke imbono yaseNazaretha yohlezi ingafani. Kwakhona usebuhleni kuyenzeka ukuthi uyafika laphana nithi ngiyengibuthi singayigqoki ingubo emhlophe, nithi niyasondela kuthiwa qhamuka umshumayeli ethi niyaphi, sithi hayi kuthiwa sondela ehlehlani nihlehle. Nothi nisanda kuqeda lihlehle kulayini, nithi nakho qhamuka methi nenzani ehlehlani yaphi, buyelani lapho. So imbono yabo uyohlezi ingafani. Uma kwenzeka uthola inkulumo ethi ungabe usagcina into ezukuthi kini, ungayithathi lonto ngoba izohlakaza. Ngikhuluma nginezizathu ukuthi ngenza le video. Akukho lapho uShembe khona athi khona futhi uShembe nginesho ukuthi akukho lapha sekathi khona abantu mabezi into emakhaya bazenza ngeSinazaretha abaye kuzenza ngesintu. Akukho lapho sethi khona mangabe kwemula ingane ayenzelwe ngomemulo womNazaretha, kufaka iMnazaretha. Akukho uShembe lapha sasho khona. Abantu abakhonza khona bathi mase bekholwe bebiza lamaNazaretha kuyishayelwa imbomu kube nje abefaka iMnazaretha. Abanye sebekwenza ngisho kubule kwinkomo emakhaya kunomcimbi wenkomo ezimbili ezintathu kube usefaka ingubo yamaNazaretha kube egcekeni. Abantu abayithandelayo ile ukuthi futhi koguqa sithandaze mangabe kukhulunywa kungabe kusabizwa abantu abadala kubiza uShembe. Mangabe umuntu esontweni ubiza uShembe, uma ngabe enzani usebiza uShembe. Like asabizwa obaba omkhulu bakhona, akazi uShembe akusho lokho. Ngiyenzela laba abantu abahleze bebuza ngimina ngenkolo yoShembe ngoba angikwazi konke, kodwa ngifuna ukunitshela ukuthi uShembe akazile uzoyekisa abantu izinto zasemakubo. Akukho lapha asho khona. Yingakho sinentshumayelo ethi uma kwenzekile kukhona owesifazane othanda umuntu ongasilona ikholo eseganile, akaqhubeke ngesabatha amenzele ukudla, ekuphinde eqhubeke ehamba enkonzweni ahlambuluke. Imfundiso kaShembe injalo. Bangiphikisa mangabe nginamanga. Ayikho imfundiso kaShembe ethi hayi mangabe ukuthi ugana umuntu okholwayo okukholwa nengakholwa sekufanele ngoba kukhona abanye abantu abaqome. Ngifuna ukuyiveza lento. Kukhona abantu abafike baqoma bengakakholwa. Inkolo yangena kuma wakhe, walotshola umuntu, wathatha iminyaka kwadileya, wakhonza umakhe naye waqhubeka walandela. Kuze kufike thina useyashada, useyinazaretha, useguqula ngoba inkolo mhlawumbe seyibone kuma wakhe umNazaretha naye wagcina seyilandela. Eqhubeka eshada umuntu omfice yibhinqa, omshele emntombini, lo bhuti obeshela lentombi emntombini iyibhinqa naye eyibhinqa, kodwa isishintsho elifaza mhlawumbe ngenxa yenkolo ayibona ekhaya wajikwa kwaba eNazaretha. Lawo bantu begcina sebeganene. Baningi abantu abaganwa amaNazaretha kodwa bona bebengabona amaNazaretha. Kodwa akukho lapho uShembe athi khona hayi msabathiseni ngenkani ubaba walokhaya akasabathe ngenkani. Akukho. Zonke into ezuyibona eziwubuqili nalento yamaChristian ngoba uyibona namhlanje iyinkinga abantu bengaka bebanje izinkinga zemihlambuluko zasemakubo izinto zomsamo abangazenzi. Ingoba uJesu bamchaza ngendlela engasiyona baqamba amanga. Namhlanje kuneyinkinga isizukulwane sineyinkinga sibhajiwe, kunomuntu ongazi nokuthi nje kufuneka aqala aphuma ikuphi mathi ulungisa into zakubo. Athi inkosi yembona ugogo wami wayengayifuni indaba engento wayesitshela ngokukholwa kuphela. Namhlanje sizinkinga sifuna into ezukuthi asazi nokuthi kwakhona emsamo uma ukhuluma ukuthi kunomuntu okebuza ukuthi inkosi yembona noma kuthiwa ngiyenza lento ngizokhuluma ngithini emsamo. Yini njalo kuthathwa imfundiso eziningi zafakwa kwabayezebandla kwayeka into yasekhaya. Yonke impilo isekhaya. Yonke impilo isekhaya. Inhloso kaShembe eyokuthi abantu beqonde bephinde bethethelwe amacala abo babamkhulu bethu baba kwasekuningi wona sasikwenzile, bekwazi ukuqonda ukuthi emhlabeni kuphilwe kanjani, ikuphi okungafanele kwenzeke. Njengakho ngelokhu ukubulala umuntu uShembe akamsana into kanjalo, ukuhlukumeza umuntu uShembe akamsana into kanjalo, ukuxabana kwemindeni amakhaya akukho lapho uShembe khona uthi cha amakhaya waxabana. So abantu bagcina bengayikhona indaba kaShembe ngesimo sabakhonzi bakhona.
akukho lapho uShembe athi khona abantu abayeka izinto, futhi akasoze uShembe azochitha imizi ayixabanise. Ngenzela ukuthi uma kwenzeka uhambe yakhona kwikhala emphefumulo, ungalokhu usubuza kumina uyimini ngakhulu bekhala emphefumulo, yazi ukuthi lokho bebekusho kulayelile welulinto abantu bakini beze befike kuwena bekutshela ukuthi ungabusabugaya utshwala ekhaya, ungabusayibulala inkomo, ungabusayenza 1 2, ungabusayenza 1 no 2 3, ungabusayishisa impepho. Uma ngabe bengakasho abantu bakini, cha mana, ngoba uzoba nenkinga uma ngabe lonto izwe kumfundisi noma kumshumayeli. Akazi uShembe ethi abantu abayeke into zasemakubo. Uma ngabe kukhona lapha asho khona, shuthi mina onjani ophazama. Ngiyabonga ithuba.